Hayi makhosi amakhulu, kuyashisa endumbeni. Nomoya wukho. Ningixolele. Ngiyanamukela amakhosi amakhulu. Igama lami nguNkazimulo. Ngiyanamukela uKhensani TV. Mawumuhle sicela usubscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo esikhathi siwakhiqiza. Makhosi amakhulu. Ngicela nibhasobhe abantu abanidlisa amagobongo ngendlela okungayona. Yebo, wonke umelaphi wendabuko ukhonjiswa ithongo lakhe ngendlela ekufanele enze ngayo. Buzani phela imibuzo njengoba usuke ubuza kudokotela ondlebe zikhanya ilanga belungu. Umbuze ephiliselani lo mjovo wani yini side effects ngilinya nini ngasikhathi sini. Ukangixake mina umuntu athi hayi kufika umama azongimisela indiki indawe inono. Umbuzo wami masikumisela indiki indawo inono, mawuthola ukuthi umuntu ofanele uqhubeke noma uqhubeke ufike kwisithunywa noma bekudingeka indiki kuphela noma usuyaphuthula. Umbuzo wami njengoba kukhona igobongo elimnyama ekuyilona ofaka uqala ngalo, liyaba ney'mpande ezinye ezifisha like 30 something 37 40 ziyafika kuya ngethongo lakho kodwa zibe ngaphansi kwe-27. Lelo gobongo elimnyama noma igobongo lentaba ilona ngomthetho ofaka uqala ngalo, elifaka imithi ejulile enjengovula indlela, ngodlozi zezizwe, ngeke ngisho yonke. Lelo gobongo lidayisa lidonse bonke abantu bakini nabantu abaphahlelana amanzi amnyama nabantu abalwa, libange idlozi likwazi ukuthi lihlambululeke, liklineke, likhulume beze la, zicace izibonakaliso zakho. Mawunethongo ngempela ubabone abantu bakini ubhekile beze kuwena bakhulume nawe. Lama yamagobongo ondiki indawo nonono ngomthetho amagobongo okukhanyisela nokuhlambulula abantu abadala, ingakho kuthiwa insipho yabantu abadala. Uyifaka kanjani-ke insipho yabantu abadala uqede babe bahle mase uyaphuma ephehlweni noma uzogcina ngaleli gobongo elimnyama? Umbala walesi gobongo lemnyama fowuqale ngalo, thina-ke siyakwazi umuntu simphethise ngalo made sekaqalile amanye ngoba basipha lo silenze. Usuwadle wonke amagobongo, indiki indawo inono, isithunywa, abalozi, izambulo, elungiselwa umalume bakomalume kamana kuba izinto azilungi. 081 30 41 98 ngoba mhlambe wena ubudinga igobongo eliyisimo lesonto elenziwe ngewasho kuphela. Makhosi amakhulu, subscribe kwi-channel.